It's Maga P to the world, you know. Vuka ngophuthu neshatini, umngoshu nekabishi. I have hopes of being a bigger artist, njengo Drake, Selatoss nama-arena. Fana okhuluma kakhulu simgqokisa iphinifa, naleti nospikili. Angizwani nesikhimini, working non-stop, kusha isando nesipikili. Lambe impumelelo, so I stay in a boot and cook. Banginisela nge-glue, that's why I stick to my roots. Ntombi yakho ngayitshontsha ngokukhekha amajokes amabili. Two birds with one stone, khekha amabhedi amabili. I'm chasing greatness, taking my time, angijahile. Nobuso phashile, uyabhayiza noloma manzi. Inyoni ekhulumayo upholi, inyoni ekhulumayo upholi, inyoni ekhulumayo upholi. Ngumhlekisi, ngumlingisi, amathalente emaningi. I saw my neck, everything I spit is cold. Ingakho ngigodola, tshela iminyama isekhanyini. Like an A student, ntwana ngiyaphakamisa. Ikhashi yami umngani kaNatasha, ayiswele umntwana ngizomshada. Intombi yami type yami, umuntu onjengo uzongiphatha nomphakathi. Igama egcina ngo-L, umntwana udala isithando sirathi. Abathakathi bafuna ukungiqumba phansi, but I stay up cause I'm covered by the blood of Jesus Christ. Impumelelo, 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 impumelelo. With my eyes closed, I still see my dreams. In a dark room, hope for better days. Impumelelo, impumelelo. Dala mbusha ngibanda mina ngifuna impumelelo. Impumelelo.